Ngiphinde ngibingelele emphakathi waseLindelane. This time around I thought I should share with you all ama future plans esinawo mayelana nokulungisa iLindelane, mayelana nokulungisa inkinga enkulu iLindelane naye. Asiqale labantu benkosi. We can't deny the fact that we need a stronger leader. iLindelane kuzilunge idinga umuntu ostronger. Siyazazi inkinga zethu. We know about fear, we know about hatred, we know about violence. That's why kukhona ama political parties ahlukene. It's because we think ukhona ongcono kunomunye. A stronger leader will go outside the box. Umuntu ongalungisa iLindelane umuntu ozomela aphume ebhokisini. So the reason why sabantu abasha singazwani nezinto ezithinta ipolitiki is because asifundisiwe kabanzi ngepolitiki. Also politiki, they got the authority. Ibona benza izinto zenzeke. Ibona banamandla okushintsha umhlaba. So our biggest problem ilapha kwipolitiki. So wena mawuthi awulifuna ipolitiki uqonda ukuthi awuyifuni into ethinta wena. Ingakho ungazazi, ingakho ungazi nokuthi uyapi. Ingakho uzohlezi ufaila because you deny ama resources akwenza lo muntu oyena. Nijethu government nje is this big creature esibusayo. Kanti in fact we are the government. The word leader, it doesn't mean that person is better than us. It means he's more responsible ngoba uphethe irresponsibility yethu. Siyitshela ukuthi uhulumeni omunye umuntu, uhulumeni wena ovotayo, wena obeka umuntu ehlalweni, wena o-distributela ama resources. Imigaqo yakhiwe uhulumeni umixa abantu abaningi including iANC. So ithini esakhe imigaqo ukuthi iANC yakhe imigaqo. Thina ama leaders isikhathi esiningi we don't care about the power, we want to empower the people because we understand ukuthi amandla akubantu.